Uyabona nini lamantombazane enikhule nabafana emmakini niyaphapha nina. Yonke into eyenziwa abantu besilisa ko-TikTok, indlela abenza ngayo ukukhuluma nokugiya mhlambe or yonke into iyinsizwa ezithi eyobunsizwa nifuna ukuyiphawula nina. Hayi akugiywa kanjalo mawuthi uzombheka umuntu wesifazane lona nje niyaphapha nina. Ayikho into wena muntu wesifazane eyenziwa umuntu olengisile okumele uyiclaim wena ukuthi i-right noma i-wrong. Awunamasende wena esiswini. Ungangitsheli mina futhi ukuthi wakhula nabafowenu. Anginendaba lokho noma bakha beyibheda leyo nto yomnsizwa noma bayenza kahle, it's fine. Wena awuhlangene lapho. Cause nathi masithi sifuna abantu besifazane abanje kusuke kungachazi lokho ukuthi umuntu wesifazane siyamazi ukuthi kumele abe njani. Sisuke sisho ama-capabilities, yes, azozuzisa thina naye in terms of i-relationship. Kodwa hayi ukuthi siyazi ukuthi umuntu wesifazane wangampela uba nje asikekile thina insizwa silengisile. Musa lokuphapha nani. Ningazophapha ayikho wena umuntu wesifazane into ongayitshela umuntu wesilisa ngento yobudoda ukuthi iyona noma akusiyona. Niyaphapha nina. Niyaphapha nje anamasende nesweni anamasende afihliwe noma lezi insizwa lezi zihlama zabafana zinganifonisa udoti ngoba zincenge inhlalivuthiwe yenu zithi hey wena kwakumele ube umuntu wesilisa ngoba unenkani uyokusho kuyena uyokwenza lokho kuyena. Hayi la anamasende nina ngesizwe ngani. Ningazophapha nje. Engazosijwayela kabi. Nonsense.